Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabulile namhlanje siyashutha sishe Thekwini lesishuthela khona umgaqo esikuwona sokunumber 30 Albert Street noma number 72 Queen Street kuyadependa ukuthi ufuna ukuqhama ngalapha but sekhonile ka Queen Street no Albert Street. Ubabu Dokotela namhlanje usebuilding esibizwe Nedbank House building sise 19th floor sishuthela endaweni esithi Studio 1 edark room. Sivakashelwe umelaphi wendabuko ubaba uDube esivamseleke kuba naye lana ke ziningi into sesihlazile zona esizofisa futhi ukuthi kukunyaka kakusho aphinda futhi akucacise ngoba kukhona la umekhuluma ngebhakede wakhona la kusala khona kusenemibuzo ke lokivela ke emva kalokho sizocela ukuthi enambeni ethi 0793037636 laba abafuna ukum WhatsApp bamthinte nalabo abafuna ukumfonela bakwazi bamthinte. Baba Mbuyazi baba Dube akubingelele mkhulu. Yebo sanibona Babu Dokotela njani? Hayi kuyaphila kahle. Hayi siyancengela ngibingelele bonke abasilandelayo nabasibukelayo. Siyabonga kakhulu isupport yenu. Siyafisa uNkulunkulu aniphe amandla kulokho esenisiza ngakho. Baba Mbuyazi ngiright mithi Mbuyazi noma Mbuyazi? Mbuyazi. Hayi Mbuyazi. Hayi Mbuyazi. Mbuyazi. AmaZulu. Yebo AmaZulu baba. Phela thina AmaZulu sinobandlululo ufuna ukwazi ukuthi AmaZulu yini? Hayi AmaZulu impela nje uMbuyazi oDube lapho. We baba uDube ngizocela silungise spelling lana. Nina nyanga ngizokusho nje lokho izathu ukuthi ngigcina nginimisele kwe channel ngikhuluma into eningayenzi yabo. Ngizofuna ukuthi nawe uzurule out noma uzu include. This is not about a camera yabo. Number 1 ngifuna ukwazi ukuthi lento yokufaka into yomcebo kumuntu ngo12 ebusuku ekuthiwa niyayenza uke wayenza kubani lento yokugcaba abantu ngo12 ebusuku bagezwe wena ke njengoba baba uDube unhlanhla nje onengane egcikeni ngifuna ukuthi uthini kubantu ikhona into enjalo uke wayenza lento khona umuntu ongamfakazela ukuthi Babu Dokotela nginobufakazi bakhona into abadlula esandleni sami. Dokotela nginabo kakhulu abantu angibenza lonto futhi sebebaningi kakhulu ko Cape Town ko Goli abaningi impela mabe ngibuka la kuma video abanye bangazi abanye sebephumelelile abanye so nje baningi kakhulu babe ngibenza ngo12 abanye ngibenze emini ngiphinde ngimenze ebusuku ngoba kuyashiyana thothi omunye sifike simenze ngomuntu wasemini kuphoqa ukuthi intamba bafuna siphinde simenze futhi okunye baningi bangasebenza ukuthi into okuyenza into engiyenza kakhulu baba ngoba angifuni kufinyelela esimeni sokuthi Babu Dokotela sile kuDube lento ayisho YouTube akuyona ngifuna sifinyelele lana lento yegusha abantu bakhathele ukubeletha isigusha emhlane sebenziwe kakhulu bangasizakala kumanje lento yenza isinyama odlalo ngazoyibona kunomuntu manje ohlele ekhaya oyalanda igubhu kwabeka igusha kuyena igusha number 1 alikhali igusha manje uma libukele ephengwa yakhe iyathula umsebenzi wakhe uthula njenganalo uthula njenganalo kunabantu ababeka amagusha emhlane le isithwalo kunesithwalo esenziwa kakhulukazi abantu basebhere lesi segusha elifakwe emanzini wena uyakwazi ukusenza kakhulu babe sone ngisenzayo ke mina igusha babafana sikuchaze lokho abanye abantu bayebethi igusha liwumnyama kahlahle uma ngabe wakha isithwalo segusha usuke wakha umcebo ukuthi ube nokuthula abantu bangahlezi bephakama mabekwena noma kuthiwa nesitolo abantu abangaxabana esitolo sakho bona nje liyabeka emahlombe umuntu ujike no asilibeki baba thina sinendlela yakho esenza ngayo esithatha umuntu ithi akabe phezulu kwalo ligusha ngendlela yethu ke nathi nomuthi wakhona ngoba suke sakho ukuthi kube nokuthula ngoba khona abantu abanedolo ukuthi esitolo uyayenza lento noma waxoxa abangani bakho cha ngiyenza impela nje baba ngiyayenza impela nje Babu Dokotela sizoxabana manje ukhona umuntu esingahlangana nawe yedwa ke nje oyedwa uthi nje mina nje ngibuya kulona igusha baningi kakhulu baba noma ngeke ngize ngibasho phela la emoyeni kodwa nje baningi amagama abantu ngizima ukwasho baningi nalabo abanye impela sebeseyikhundlele eziphezulu abanye bakhona babuya la ezandleni so nje baningi kakhulu baba leli igusha baba lihle kakhulu ngoba lakho ukuthula kufana nomfundisi othothi ibandla lakhe liyanda landa liphinde lihlakazeke ufuna lo simenze ngegusha ngoba igusha sakhuthi kube nokuthula asingene la ngoba ngenza ukuthi abantu bangamoshi isikhathi sabo because ama data bayithembile ichannel kodwa nenanyanga nekho effective ngifuna ukufika lento yokuvusa ispoke ngenyama ebovu uyakwazi ukuyenza lento suka wayenza ukhona umuntu osuka wamenzela baningi futhi baba sengibenze kakhulu leyo ukuvusa umuntu ngenyama akufunani simenzele ebusuku simvusele emini ukuze lento ngesikhathi eqala elala ebiqala icommunicator naye lo moya lo ufuna simenzele emini simenze simqede simthathe siyomenzisa lento ahamba yolala khona the time liyandivuka vele sinalento yakhe ngoba afuna isiyenze ebusuku ngesikhathi uzuqala uthi umphamisele ebusuku lento ayikwazi ukuphama kahle ufuna ukuphakama kahle emini ivuke nje vele yonke imoya lesihlangene lento yakhe vula inhlanhla yakho yemali eyavaleka ukhuluma nobani la
Ya baba sikhuluma nalabantu laba kunalabantu baba efanele sibachaze khona abantu asebehambile bethi umuntu sengile enyangeni izinto zayisebenzi azivuleki manje nje shuthi indaba lenyanga lena ayisebenzi kanti baba lo muntu loyo uthola ukuthi wavalwa ngeenhlabathi so njoba evaliwe lo muntu lona ekugcineni igcina kujivazeka amagama enyanga kuthiwa inyanga eyokuthi ayisebenzi kanti cha umuntu yena osuke nenkinga inkinga esoyiqhamuka ngakubo noma umuntu wafaka isichitho so manje ufuna lo muntu onjalo simvuleleke inhlanhla yakhe simkhiphe lezi zinto lezi ezafakwa kuyena khipha izinhlabathi zakho kuvuleke izinto zakho khuluma nami ya inhlabathi baba kunalabantu baba uthothi noma ehleli uthi uyahlala uthi uyanyasa amazinyo ukukhala inhlabathi klenye emazinyweni lo muntu lo usuke edliswe mhlawumbe ngeinhlabathi zamathuna uthothi uzokuthunyelelwa ngalomuthi ethiwa izizwe bakuthumelele kona ebusuku hayi umuthi wakhiwayo baba hayi ukuthi isihlahla no umuthi wakhiwayo usizwe izizwe wabengithi izizwe noma amabutho imithi leyo enamandla kakhulu baba umuntu mekuthumela ngayo lo amuthi awusho ukuthi umuntu yoze umfakele endleni uyakwazi umuntu awenza uvuse ngale ndlela le yase lade sikhuluma khona emathuneni bese biza igama lakho ngesikhathi efika lo muntu athi ngifuna adle noma uzofika lo muntu akudlise ebusuku uthothi usuyaphuvuka ekseni uvuka inhliziyo yakhe incane mhlawumbe adudla ibrayi kanti bakuthumelela ngazo lezi inhlabathi egcineni usuyahamba usuthi uyafika kuthina odube noma kwaBabu Dokotela uyazenza izinto ayisenzeke kanti yilo inika abantu ukuthi abantu abahamba ushuza nje bahamba uchithe egcikeni yini le hayi baba lo muthi babilo muthi lona esisuke sakha ukuthi umuntu into yakhe engafuni ukuvuleka mhlawumbe usezamile wahluleka manje sesicindezela lobu bumnyama ukuthi akuvuleke into yakhe nje basikhuluma nalento ukuthi akuvuleke yonke wenza njalo ucindezela kanje ya kuqala simshisise ezinye izinto zakho qala Isiwasho umlekeleli yini le baba lesi siwasho ekuthiwa umlekeleli kunalabantu abangawuthanda umuthi kakhulu uthi umuntu uyawusebenzisa umuthi kodwa umchumi lapho sekufunda lo muntu osebenzisa umuthi kodwa ungamchumi egcineni funa simqale ngesiwasho siqale simhlambulule ngaso isiwasho ageze ngaso astime ngaso uma umuntu ophalaza aphalaza nangaso bese kuma simfake emthini ngoba umuntu uthi izinto zakhe azenze kanti unemoya mhlambe leyo kuthiwa imoya yasemanzini funa simqale ngaso ke isiwasho ukuze sivule noma umuntu ongasebenzi siyakwazi umsiza lo muntu ukuthi akwazi uqaqekela into zakhe ingakho sithi umlekeleli lesiwasho omkhulu si2 liter into engangebhakede into enganani no baba lesi siwasho siwupowder baba sisakhile nje sisifaka emaphakethini namanje nje mabe bekhona abantu basifunayo noma ngaba hotel bangafona ngibafakele bona mahala ngibakhombise laba bangasebenzi abeze kumina ngibanike imali kodwa ngifuna bebe hotel ngoba siyashesha ngendlela eshesha ongasebenzi oshoti yena uyazama izinto zakhe ayihlangana noma umuntu ongazwani nomyeni wakhe akeze kumina ngizomnika bebe u10 nje kuphela 10 baba ngisho bangafuna manje ngabafakela abakuphi abahlala edrobheni noma ngabe usethekwini noma useGoli ngamfakela ngizomfakela kodwa bebe u10 unongamela ukucebisa umuntu nengcebo engapheli yempumelelo ukhuluma ngani ya baba kunesihlahla sithi unongamela ongamela iziziba sakha ngoba simila kuphi simila emfuleni noma ezizibeni hayi entabeni nasi basezibeni baba njengoba sithi unongamela so impande yakhona injani impande yakhona ingena phansi emanzini baba injani umbala hayi iba brown kwesisikhathi ngathi imhloshana kube ngathi bamhloshana phambili yayazi singathi sinomyeko uma ngabe lepande umoya ifuna ukunikelela ifuna mawufika lapha kulesaziba baba uqala ukukhuluma uphonse noma imali emhlophe usikhunga amo ngabe ungakhokha baba uyoshola phansi ngoba isikhathi esiningi lesi sihlahla asibi soda awunqeni ngesikhathi uyasika ube kuvuka inyoka emanzini so manje siyahlonishwa kakhulu lesihlahla ingakho sithi unongamela ongamela iziziba ngoba mangabe usensa sona nje yonke into yakho iyakwazi ukuthi ngisho umuntu okuthiwa wavaleka idlozi lakhe abasakwazi ukusebenza ingakho ngithi unongamela iziziba ngoba isona sihlahla esinamandla kakhulu lo muthi wamba okay umuntu methi uyafuna umakhela unongamela iziziba umuntu methi uyafuna ngumakhela unongamela iziziba ngamakhela baba okay ngamakhela baba ngoba vele umuthi okhona asikhuluma ngebhakede nentamba khona into edala ukuthi sithi akubuye uzochaza uke wayithinta ukuthi but kukhona la kusala khona esibuza ukuthi lana umuntu owumfele kwazi uyamakhela yini umuntu ogane enye indoda noma ogane omunye umfazi kusho ukuthi abayitabani uyakwazi ukuthi kubakhela bethi bayifone ngifuna ukusicacisela ngoba baba nalombuzo lokuthi Babu Dokotela mina ngihlala nendoda lana siyathandana nayo umlungu ungakwazi ukuthi asakhele ngifuna ukuthola lapho hayi baba ngakhela noma yimuphi umuntu noma ngabe umuntu ophiwe lobubulili lobo obuhlukile siyamakhela baba noma ngabe ubulili njalo obuhlukile kuyenza kube khona umuntu ogay angisethi khona amagay kuthiwa yitabani itabani manje sebahloniphisa la sebethi abagay hayi gay isingisi itabani itabani so akekho umuntu esimkhethayo kulomsebenzi wokulapha baba wonke umuntu uyafana ngoba siphiwe uNkulunkulu usiphe
inyama yafana kwahluka kodwa ngemizwa yethu noma ukukhethela kwethu ukukhethela kwethu hluka imizwa yethu imizwa yakho baba njengamanje uBabu Dokotela kodwa usengashintsha hayi abafazi bathanda kakhulu hayi ngeke ngishintshe wedwa ngeke ngishintshe inkinga doda yasishawa indoda positive hayi ngeke sishawa ukuthi Dokotela yo lethe la angikude kakhulu ngami hayi doda mama singasafuna ukushaya ngendlela kuyenzeka lokho khona i-black stick asibile kule bhayede lakho angeke ngishintshe nomkhulu we shintsha wena ngokubona usuthazi udube angeke ngishintshe angeke ngishintshe lokho nenduku too much iyashwa kakhulu mbili ngifuna ukuthola lana labantu abayitabane abantu abathi babafelokazi athi umuntu usindisiwe kodwa uyakubona ukuthi uyayidinga lento hayi ngoba sezoyeka ukusindiswa uyakwazi ukumakhela yebo baba ngiyakwazi ukumakhela baba ngiyakwazi ukumakhela nje noma ngabe usindisiwe noma asindisiwe ngiyamenzela kodwa fanele ngiqale kunezi zinto zami ngiclean eqanga ngoba ngimane ngiwukhipha kodwa lo muthi ngisho uthatha awuhambi wona uhamba nenduku yakhona uqala uyigeze wena uqala ususe yonke into emimoya lamathunzi kuma sikuneza leli bhayidi ithini inamba bazokuthola kuyona inamba bazomthola kuyona umfana kaDube 079 3037636 namba yami ke leyo umakoti usekhona kodwa yebo baba ukhona impela nezingane ezikhona nje hayi nosabuka mhlambi ikhanda ukucija kwalo cha linomnikazi walo hayi linomnikazi walo okay no siyabonga ngoba Babu Dokotela babusizwe ujabulile namhlanje besivakashela umelaphi wendabuko ubaba uDube usendaweni yaseNtuzuma kusho ukuthi Durban North ngokwemap muya nje ngakomashi iNtuzuma ingalapha ayikho ngakomlaza ayikho ngako Claremont siyabonga kakhulu